ngidala nginkinga kusuka ngimncane ngihleli kumama eswini. Awuvuke ngiyezwa ayibo. Angizolokulele nje kanje. Ubaba ingane uyakhala lapha uthi ingane yakhala ayidlila akatheli ngangubisa insizolo. Manje fake ngiyoncelisa awuvuke umphelezele. Awu. Ngiyasho ngivuka ngisuthi kanje ngidla ukudla kwengane. Udla wengane yani? Hawu kwahle wena ususho ngathi ubungantshono ngana nabe kumnandi. Enjoyileke kodwa. Enjoyile kodwa. Vula ke wena lo thethe sicapha. Ima kancane. Kulento njani uMastand? Wenzeni Master? No, usuku wamala uyaqeda lapha ngomnyango manje. Mangihlangana lapha intombazane lana wena ngawaphela wona vula lapho usakuvule ngisicapha. Ngeke uunderstand. Khona indlela ekwenziwa ngayo la. Ujola naye umuntu lo. Hayi bongithola ukuthi angijoli. Akwenziwa kanjalo. Lana kuqashwe ngenye indlela. uMastand khona indlela enza ngayo. Umuntu lo angikanjani ngihlekezo. Sengivulela manje njalo ngizogwaza nakhona manje. Ungikwazi kanjani uthatha upha uMaster? Angikhuluma nanoma semanje group mina. Angibhayisi phela njalo nje manje group ngihamba ngihlomile. Thina siyakhuthuzwa yonke into nani ngikhuthuzwe ikhwama wena ungena kanjani? Kanti mina ngisilima njengawe noma uhlala la ebeleni. Hlala la ebeleni uMessi. Hayibo ngizogwaza ngempela. Kodwa urongi ke kodwa ke urongi ke kodwa uthi wena moye ubeka uMessi ekudleni kwengane. Isikhathi ukubiza amabele ami ngokudla kwengane. Okay sengiyabona kodwa uqiniseleke kodwa. Ngicela uvuke. Ngizovuka mangikutshela uMastand khona indlela ezenza ngayo. Uzokwenzani? Osingimqhelaza. Hey, uzula umuntu alimali. Ngizovuka. Ukuhamba nezingane. Mina ngikuthatha ngoba ngi-understand. Yabona nje ukujwayela into abadala yikwazi ukuvuka. Awukwazi wena ube understand. Ngizokhahlela ke njalo. Hey. Manje silo sambe sini kanjalo uhamba ngathi ngidala njalo ngisengabe ngikhokhobenzela abantu. Hey Mastand. Bengakuboni yazi kadulani. Ngithi awukho. Awukhokhile nerent ubhizi fana negogwane la kwami. Lalela ke ngizokuxhumela leso. Sokubuyela kwena indaba esigogwane. Hey wena into ufaka lana nje akhokhela nerent. Awukhokhile ngangiphi imali yerent? Hayi boy. Maphoylo. Well Mastand, according to laws of human settlements, uMastand has no right to deprive a tenant from his or her freedom. Ngisho ngathiwa ka rentini esezwana. Yabona masikufika umngane wakho ukhuluma lesingisi esikhulu. Yabona nje ave ngicasula indaba lomngane wakho ngiyophuzela itiye. Apho athini ummeli wami oyimeleke yabonke hawayini ngimi nesakangena lesibindi Ngibele. Imali hey uMastand khona imali angikweleta u30 Nami ngikulethele lo 50 rand vele hayi ungikweleta lutho esengiyayibona bengayibona lo 50 ngikushiya lo 50 ngithi ngamtshela kawona uyothenga irent Ngizothenga nje kanje ngabe ithatha pirate. hayi bo wayithenga phela yabona ke lo 50 ngifuna wenza into oyithandayo ngawo uzogrosa ko gateway uthenge nekudla kwengane uthenge namanapkin Ngiyeka lento engane indaba lokhu ngifumbusa nengane njalo mangina. Ngiyaqhawiyeke nengane. ya uzobona ukhithize lapho Ngiyazwela nje lo nto angimthandi umuntu lokhu ngifumbusa nengane. Ngiyazi ngizela. Kodwa manje umusu lokhu nawe ngizwa ngathi ngiyinto ezeleke manje. isuthi-ke kodwa ngisuthi-ke kodwa Usuthini? Usuthi-ke kodwa Kanjalo nawe ube kumnandi awukahle wena. Nampela ngienjoy akwazi ngingakusuthisi. Ngiyakuthandake kodwa ugroseke kodwa Urete ngalo nawe. 50-ke kodwa ngiyakuthandake kodwa ngiyakuthandake kodwa